lo muthi siubiza nje ngokuthi Chatha Speit. Ungumuthi walaka kokhovula Chatha Speit. Chatha Speit. Abantu abaningi bakwazi ukuthi ukupeyita kuyini. Abantu bamanje abasenayo impilo esolid baphile iminyaka eminingi njengabo khokho nabokhokho bethu. Babeziclean okhokho becatha bepeyita befutha. Hayi ukucatha lokho esenacatha ngabo vinegar abo spirit nishisa amathumbu wenu. Chatha ngemithi yangempela ukucatha nginawo lawo ma formulas akhona. Ngase ngizosungula lona ke. Chatha Speit. Chatha Speit. Umuthi wethu wokuchatha ukhulula ukhalo lushaye umoya ulangazelele nocansi. Umuthi wethu wokuchatha ukhulula ukhalo lushaye umoya